Ngicela ukubambela incwadi yami Jeremiah 3 verse 14 no 15. Jeremiah 3 umshawudi umfundi wevesi. Jeremiah 3 sisusine akabuye akekho ongavala lesiya space sakhe ukufundela iBhayibheli. Uyalifunda iBhayibheli lomuntu. Uyalifunda. Wena wezwe umuntu esakaza ibhola ngesilungu bizwa ngani ngecommentator. Umuntu mayisakaza ibhola uyalifunda lo muntu iBhayibheli. Ulifunda nawe wena ungalithandi. Ulizwe uthe ubheshi namhlanje ungaspendi isikhathi esiningi. Uthe ungaspendi isikhathi esiningi ekushumayeleni noma ekukhulumeni ngoba abantu banjani? Balambile. Oh, prophetic verse. Okay, ngizosho nje iverse lokho. Jeremiah 3 verse 14 no 15. Come on. Sondela boy. How? Akufanele umshayele isandla wamuhle bomfana. Angathi uzokhuluma hip hop. But yes, nigga, yes, yabo. Melus. Lo mfana ngifuna ukuculela umuhle. Uyawoshipa nomfana. Uyawoshipa hayi kancane. Leya ngoma yakhe futhi ngisayifuna ngokuba uyikhona uzoyivuma kahle nombani. Ithini konje? uJesu waba natha ngithi ubelokwe nami bazokuvumela kahle. Hlabelele uthi mawuhlabelele wenzela ukuthi akusayini kumele sibebe ngasho nje imfana nami ngozala. Uyasho lo mfana kwi-8 yakhe exactly. Uyasho ukuthi umakoti kaMelusi ugruma ama-upcoming artists. So usho ngempela usho ukuthi labantu bakuvumele kahle ubelokwe nathi awusho mfana nami. Worship umenzele khonco nje umshayele kahle umenzele kahle nje uyakhona belokwe nathi isho mfana obelo kenami uJesu belo yes asikushayele izandla akayishaya izandla
Shayela izandla enkulu. Worship the boy. Worship the boy. Worship the boy. Worship the Shayela izandla enkulu musa. Shayela izandla enkulu na esesa. Ungabathalwa luthe emhlabeni mina ngasengikhona ngikuye kuThixo wasekukhulunywe yonke indaba yami seyiveliwe yonke indlela yami yeba ngekho umuntu ongaguqula ongaprofethwayo ungagathalwa luthe emhlabeni mina ngasengikhona ngikuye kuThixo yebo kwasekukhulunywe yonke indaba yami seyiveliwe yonke indlela yami yeba ngekho umuntu ongaguqula ongaprofethwayo Yes. Yeah. Uyadodja lo muntu lo. Kanti ngiyayizwa lento. Ngelinye makhona kamele usingamsayina naye. Uyadodja une voice enhle kakhulu. Worship. Komhlali duma Mama, shayela izandla bomama. Shayela izandla. Libizela mama, libizela mama, libizela. Yes. Yes. Solwa
ngiyamthokozisa kodwa kukhona ukuthi angivume nami ngiyamazi khona ukuthi khona ngithumayo kunengoma yakhe yashiwo umbali egugile bemthandazela lana last week ngamuzwa ukuthi uyaphuphuka bali ngeke uvume lezi ngane zidlale ngawo ngoba sithanda ukudlala ngani manje bali ngeke uyazi ukuthi isibhaco sizayo le ngane iyashaya nalezi ngane abafana abanishaya ningavumi bali bawi ngeke namhlanje ngoba ngiyayizwa ivoice yami ngathi ayikho right kodwa woza la khona ingoma wayisho la ngesilungu ithini khona ingoma wayisho ngavumi khona wayisho kuphela yes silent isandla ba yes no prophet uya magaya akasewe urasta so magaya manje sanele isandla enkulu magaya uNkulunkulu uphendulile imithandazo yami ngathi Nkosi menza igundi rasta understand ukuthi useshintshile usephumile kwabasezweni njengamanje useqhabelela isizwe kunento ephuma emlonyeni wakhe ebusisa abantu ngifuna namhlanje azokubusisa sondela magaya wamuhle magaya indoda inqonya kodwa hayi kuhenza yes
wenzayo. Uyakhona. Woza mntanami. Woza mntanami. Woza mntanami. Woza mshayeleni izandla. Akaboni njalo ukuthi kuyisibusiso ukungena ku-worship team omncane. Phakathi kosisi abadala. Kodwa uNkulunkulu wambusisa emncane. Wamthatha uNkulunkulu wathi hamba uhlala lapha. Kuyisibusiso lokho. Nikhumbule ukuthi yonke into eniyenzayo abantu abami nithi kumele usibheke ukuthi sisesikuphi. Wathi kumele nifunde ngiyamkhombisa sesikuphi. Awusho ngisho. Uyabathwala bakhe, uyabahola endleleni. Keyboard. Sondela bawe. Hey, uzobahlula bonke bawe. Sendinayo number 1 ne? Sifuna ukunika number 1 ethos. Namhlanje kune ethos engasayifuni. Ubani kumele ngimnike le moto? Ubani uzothatha le moto izani Martin asicela ukala phansi, ukala phansi. Sondela bawe. Shaleni izandla enkulu kakhulu bawe.
Belu. Animinani lo muntu. Sokela Pastor Belu. Sokela Pastor Belu. Shaleni izandla enkulu Pastor Belu sasa ngaphambili. Shaleni izandla enkulu kakhulu Pastor Belu. Uyasho lo muntu. Ngizomuza. Ngeke bawe. Ngeke ngiyeke bawe kanjalo. Uyawoshipa manje nilalele umfundisi wenu. lapha sekho Yes, so une
ngizalwa mix menzele le ole mix eyizamayo belisi Ngiyakholelwa. yes Sikhula sitwani. We've got 2 boys. Sinabo bonke laphana. Kumele singampake. Phezulu singampake nombelo. Iyafana le moto. Kodwa akakwazi ukudrive lo. Ngizokudrivela. Yazi bazalwane bathi ngcono senze kanje. Asilindele ibuye keyboard next week guys. Angithi. Silindele ikeyboard ibuye. Uthe udriver wekeyboard laba ucela ama keyboard awu2 uthe kunento afuna ukuyenza. So nje as from maybe next week sobe sina u2. Uzobe ishaya ngaphansi aphinda shaye phezulu. Siyoyithenga siyomthengele entsha sha. Sifuna ukubona ukuthi hamba no rehearsal. Ne sound yethu izokhuluma kahle ibe right bayitest ngoba kubalekile ukwenza sound checking. Ne rehearsal niyenze Saturday senifika seniyazi ukuthi senizoyenza ini. Nizwe? Siswa now lo where lo what's that? Yashinki. Funda Jeremiah 3 verse 15. Ngizakunika abelusi abathandwa inhliziyo yami. Nizwe? Abazonelusa ngokwazi nangokuhlakanipha. Lalelani verse Jeremiah 3 verse 15 ngizakunika abelusi abathandwa inhliziyo yami. Abazonelusa ngokwazi nangokuhlakanipha. Amen. Kunomelusi olusa umhlambi omningi nomelusi olusa umhlambi omncane. Kodwa lona umhlambi omncane njalo uzibuya aziphelele. Lona olusa umhlambi omkhulu aziphelele ingoba akahlakaniphile. Kunezinto okumele ukuthi uyi-addressa ukuthi uyi-addresse ngokuhlakanipha. Ngiyamncamela umuntu ukuthi noma kwenzeka izinto kodwa athule ngoba mayisekhuluma uzokhuluma into engekho right bantu. Njengamanje Jeremiah 3 verse 15 uyakhuluma komqasisi wami. Ngizakunika abelusi abathandwa inhliziyo yami. Bambe kanjani? Sisi wami ngizokutshela enye into. I just want to prophesy. Ngiprofetha ngeverse. Kulo sisi. I'm so sorry ukuthi ufikile akaze ngimbone ngiyaqala ukumbona ngithi uyaqala ukufika ngithi kulabo bala ekhaya uyaqala ukufika lo sisi. Shuthi usibone izolo ke ukuthi uFacebook uworship. But ngifuna ukuprofetha sisi wami. Le verse engizoyenza la ngizoyenza ngoba ngifuna ukumprofetha ngayo. Unike sinene asongele ngoba ngifuna lo sisi la angezwanga khona kahle angiphikisa ngithi ungiphikisa la engazwanga khona kahle uyezwa sisi wami la ekhaya kuvunywa noma yini uphikisa into ongayazi uvuma into oyazi
okokuqala before ngomprofeti usisi asishayelene kakhulu izandla ubaba uhlula simshayelene izandla indoda eyaziwa kakhulu eThekwini isikwini sasemhlanga ngimbize kanjalo sonke emhlanga kama kunento esifuna ukuyenza siye siqale sidlule kuyona le ndoda sidlule kuyona bese siyaqhela sasemhlanga amen bazalwane ngiphinde ngidlulisa abazalwane ukudabuka okukhulu kakhulu ngidlulisa amazwi enduduzo kwenye indoda edlulile emhlabeni kade jwayele ukusivakashela la indoda bengikhonzile kakhulu abathi unceku indoda ebinde nje emnyama abathi unceku udlulile emhlabeni bazalwane waqala waba sengozini yemoto walimala kakhulu wahlala almost 3 months kwikhoma eICU waphuma ekhaya wagula ugcina ukufa sekumhlulile wadlula ke emhlabeni silindile ukuthi sitshele ukuthi ungcwatshwa nini I will try by all means to avail myself ngoba indoda kade ngithi mangixakekile mangimemeza bese iyasabela so nami ngiyozama ngawo konke okusemandleni wami ukuthi ngiphumelele ngiyulo muntu ke mina ongaxhomi kuthiwa makunomncwabo khona labathi hayi mina ngiye emncwabeni ngiyaya ke mina let me say this siswami ungixolele ngeke ngiprofeti okuningi but ngizothi kancane but mangikhala kancane ngizocela ukuthi ungitshele la ngibhede khona noma ungitshele la ngizwa khona kahle uzwila ngithi siswami yebo mzini uthi umoya ingcwele XABA yini leyo sibongo sami prophesy awunikumele usimani mangenza kajena aphinda ayasho athi hlala ufundise ukuthi umoya ingcwele ufundwa kanjani hlala yes fundi sokuthi yes Lord amayethe intando yakho hlala yes fundi sokuthi amayethe intando yakho wesisiyo umoya ingcwele kimi ukhona umuntu axhumane naye lo muntu owasejozini lo sisi impilo ngendlela esibishaye ngayo kunohambo kumele alithathe ahamba azawongena endaweni yasemanguza aye komunye umadala njengomuntu angathi kuthiwa kunento eyisethwalo ayoyifuna straight usayidelile yazi ngizwa mayiphuma endlini ekhaya mayiphuma endlini washiya ukubi isimo sesini ngibona fridge silver grey laka Samsung elikhulu le fridge mangivula phakathi linenyama yenkomo kodwa lenyama ekaliwe njengomuntu angathi inyama yathengwe ebusha yasikwa yafakwa yaphinda yasikwa yafakwa yasekwa nama-ice amaningi phezulu laba nobisi amasi angathi asiyaphela laba no-anyanisi futhi ohleshuliwe wathi boya njengamanje leli friji linamasi nenyama yenkomo eyijumbane eziwu-2 abazi ukuthi yini abayoqhubeka bayidle awukhulume nami prophesy hallelujah yashintsha awuyisha uthi umoya ingcwele
uthi uzokuthatha ekhaya mayikuthatha ekhaya ngasi mayikuthatha ngizwe kufonela Nosipho awuzalele lokudokotela isethi Nosipho uthi wena usudecide yini ukuthi uyafuna ukuyenza lento ngoba utshelwe into eyodwa kwathiwa uyothwala lenzalo yakho ngenxa uhlupheka wayathi akwenzeke noma yini awazi umndeni wamhluphekile into zilapha iphotelile losisi kumanje uyablinda kodwa yangizila into ngoba istress onaso manje ukuthi lo mkhulu uthe awusakena wenza sure ukuthi awukho esikhathini kodwa le kuyavimba manje sizwana into engizoyisho kuwe ukuthi ungabisaya ngoba le ngizokumbeni lento sokuyihamela ukuthi nobaba waba isikolo kodwa ngizokhuluma ukuthi bathi wasibona mina noma wabo bathi waba isikolo lalela lo sisa kibona isipha esimnyama sustashi ngendlela odesperate ngakho uze wafaka nebhali elinje uyabona nebhali yazi umzalo sisiguqa ashisiphele aphinda kuza athi ugogo ngiye nomangala baba basi yashintsha nomhlaba uthwele sisi amazi mina losisi uhlala lapha kodwa ngizushisa impela umuntu omunye obuya khona ushonele u-anti wakhe kuthana waqala washeka athi ngiye umngani wakho ulindiwe utheko Mercedes usebuya khona yebo kunjani hey awuduma kuyathuma isizwe Idukhulume wena moya wona ingane Idukhulume oh siya sanela ngoba so kisono yebo Jesus wakamntwana yebo isihlobo sakho awumazi spotho wakamntwana yebo qiniso wakamntwana yebo okay ingane yakho yokugcina iyagula yebo qiniso professor sondela lapha hey ayashintsha Yesu ukataba phansi baba yemukho
40 verse 11. Mshawuthi ukulo Isaiah 40 verse 11. Sonje banawo amayikhulule. Lalela. Buthi wami wena usenalo uthando lomuntu wesifazane? Do you still have love? Sometimes umuntu wesifazane kahle ukuthi cha uthando ngisenalo noma give up here. Sekhona. Lalela. Wabamba umuntu wesifazane ekujolela noma efonini yakhe wathola into ephula inhliziyo waphinde wathi but impilo uzoqhubeka. Abazalwane. Mina ngithi kuwena namanje uthando awusenjani? Awusenalo. Uthando lwami kuwe ohlala uthando lwami kuwe lohlala lalela uthi wayengele futhi makukhuluma nawe njengamanje wena uyakhula. I'm sorry to say but mawungaye esibhedlela noma uye clinic ufike thatha amagazi kunesifo esingabanje emzimbeni wakho. Uyangizwa mthini? Kunesifo ngiyaphinda ngiyafunga ngiyasho esizobanje emzimbeni wakho uyibuza ukuthi lesi sifo sangena kanjani noma kwenzeka kanjani. Kunomuntu esifazane wayefuna ukukulaya wena alale nawe ngamaspome azi ukuthi uyagula kodwa ufuna ukukusulela lento. Jesus my Lord. Uyangizwa mthini manje? Ngijulile. Uthi uNkulunkulu kimi phuthuma uye esibhedlela. Uma ufika esibhedlela kunomjovo kumele bafike bakunike wona. Mabe kunika lo mjovo angikhuluma by the way sorry kunomuntu ozoyitshela ukuthi HIV and AIDS umanda kulungile nto kodwa kunesifo esizobanjwa kuwena emzimbeni kodwa lesifo wasithola ngumuntu wesifazane owalala nawe azi ukuthi vele unenkinga elasini sakhe wayinelungu leli lungu likuwe manje njengamanje futhi wena uphilile kahle kunesikhathi la kwakumele ulale khona phansi ebese uyavuka uthi ngasinda amazi uyakuzwa mthini manje uma ngidilive umoya oyingcwele nawe ehlizulu ithi lento kimi angifuni unyaka ka 2020 2020 ngifuna 19 June angazi noma waya esibhedlela wabhalela ikhadi noma waya esibhedlela wa-admitwa noma wakwenziwani but kunento eyenzeka ngomhla ka 20 June ngibona ama-record asesibhedlela. Akuqinile lapho ngomhla ka 27 June 2020 wahamba waya kwelinye ikhehle noma kwelinye inyanga uthe uma ufika wathi baba ngiyagula baba izinto zami azihambi kahle kwangathi kunento ixoxa naleli khehle manje ixoxa kwangathi kunala kwakumele usizakale khona wena ngoba kwayemanje mawuthi wakhumuzwa sekhaya baba kwakho noma uvusa ikhaya leli khaya livuseki yonke into iyashabalala imali ayisekho kuwe uphile ikwelethini kunesikhathi la osazofaka khona ibuko usunenkinga amehlo uyakuzwa yini baba ikuphe ekhaya Semzukulu. ubo kaJobe angazi mawusho unezingane ezingaki Zithathu. ngikutshela iqiniso namhlanje Angitshela khona. zonke lezi ngane zakho ayikho neyodwa isolayo Khona. zonke lezi ngane ngiyakuzana
3 Ayi. ufuna ukusho mina uzoyisho lo Ayi. zonke lezi ngane zakho usho kanjani ayikho isola Indaba ngiyasola. le Indaba. asenze kanje for argument's sake isole endala ngithi Ayi. ngicela ukuthi endala no second born ukuyocela nje ukuthi ngelilanga nenze lokho kuthiwa yi-paternity test DNA test ungenzo yedwa yenza abawu-2 lo wesibili nalo wokugcina kuney'nyembezi yazi ngikuze ukuthi iqhiyi phansi uyazwa mthini Ngiyakuzwa mkhulu. wenze lezi ngane zethu lezi ngane ziphila ngokugula zihlala yiphula akhala indoda ayikhala Nawe uyakhanya. yangizwa mthini Ngiyakuzwa mkhulu. ungenzele kanjalo kunobuhlungu obuzodlula enhliziyweni yakho mina ngithi ziwu-3 but eyodwa kune yakho la and futhi yondleka nzima le ngane yodwa uyondla nzima bese ngikhohlile makufanele ngiyinike imali idlozi liyayichitha ungizwile Ngiyakuzwa mkhulu. yenza kanjena-ke wena ukuze usizakale wena empilweni yakho utholile umlotha novinika kancane bese sikwenzela isiwasho bese le nto uyiphuze kunento engizama ukuyibulala la wena uzophila ngembiza okuvusa induku Ngiyakuzwa mkhulu. ngiphinde ngisho uzophila ngembiza ukuvusa ujele ukuvusa induku ngiphinde ngikhuluma isizulu kumanje unenkinga yenduku yakho uma ungaphuzanga into ezokuboosta akwenzeki kahle ekameni le nto idalwa ile nto engithi umuntu wesifazane wafika washiyela into kumele uzubooste kuqala noma uhambe uyopeyita Ngiyakuzwa mkhulu. ungiphathele umlotha ungiphathele usawuti wamanje suku wena sisi lolu hambo kade uthi uzolithatha ungalithathi ngiyacela ngiyamukela isimo sasekhaya njengoba sinjalo ngelinye ilanga nje uyosizwa umuntu noma uyosizwa into ongayinakile ungahambi ngiyacela and ayikho into engathi ngingakunika yona ey'khambi ukuthi izokwenza ube rich you just need to work hard and be patient yes. Lalela angeke ngikhulume into eyiningi kodwa into engizoyisho ngithi cela uze nomntana wakho lo yi-second born uze naye ngelinye ilanga uthola isikhathi uyangizwa mthini Yebo. bye. Kanjani? Moya oyingcwele moya kaThixo Jesus. izwi lakho linamandla izwi lakho liyaphila baba nangu umntana wakho namhlanje ngimqhubekele konke akufuna uyokuthola amandla vulele Nkosi lapho kuvala bantu bakho abadala abehle kahle Nkosi ngegama likaJesu bonke abashona bexabene Nkosi siyabagcolisa bangaxabani ngicela ukuthi lapho khona nje uyiphakamisa kancane izandla zakho ngicela ukuthandaza nje cela nje ukuthandaza mina noThonto thina siyothandaza nge-keyboard yethu ngiyacela nje mina noThonto sithandaze nge-keyboard yethu ngifuna ukubusisa umuntu okhona la ngifuna ukubusisa umuntu obenesandla ekwenzeni konke kwalezi zinto kade zenziwa ngifuna ukubusisa umuntu wonke
okwazi ukufika kule ndawo namhlanje ukufika kwakho isikhathi sakho sikhathini uzofika lana kunezinto ezizawushintsha empilweni yakho namhlanje iy'nkinga obhekane nazo ziyadilika iy'ndonga zasejeriko ziyadilika namhlanje izimo ekhaya elibhekene nazo namhlanje siyathuza sikhalekisa zonke izinto izitha ezikufumele abantu ababhekhe umsebenzi wakho abantu ababhekhe umshado wakho abantu abakufisele ubi abantu ababakhela izumu namhlanje siyaqaqa sivula amageyithi avaliwe sivula izinto ey'valiwe namhlanje wonke umuntu lana kunezinto ozoyithatha namhlanje phambi kwakho ngibona iplate elihle elinento eyigolide irepresent impilo yakho vala amehlo lapho khona uNkulunkulu wawukhona emandulo namanje usekhona namhlanje Nkosi sideke itafula phambi kwezitha sethu namhlanje sizoyilahla phambi kobuso bakho namhlanje sizoyiripota sizoceba izono zethu uthe wena Nkosi sithethelela izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo thina baba siyawuza umthandazo kodwa sithethelele thina senze sidlulise amanje babusise Nkosi busisa ngamunye Nkosi odele konke Nkosi wathi namhlanje ngiyodidina namhlanje ngiyodilanzi namhlanje ngiyohlala endaweni ekhethelekile banyuse Nkosi bafanise neNtaba yaseZiyoni Nkosi bafanise nomuzi waseZayoni Nkosi babusise ngamunye Nkosi busisa Nkosi abagulayo busisa abangafinyelelanga kule ndawo busisa Nkosi abasibukayo busisa Nkosi abafisa ukuthola umsebenzi abophe Nkosi ngaphambili abophe Nkosi ngaphambili lekele Nkosi umsana intandane ikhulekele intandane Nkosi abashika ngabazali babo khulekele abantwana bakho kule ndawo bayazama Nkosi ukupretenda Nkosi ukuthi konke kuhamba kahle kodwa balimele ngaphakathi balimele abantwana bakho Nkosi balinyazwe iy'thando zabo balimele emshadweni yabo bagqoka amaringi kodwa balimele bagqoka amaringi kodwa balimele abanye baphoka bephela emshadweni kodwa Nkosi abakhona ukufika abanye bakhulekele abantwana bakho abasebenza kahle Nkosi kodwa baphathekile kahle emsebenzini khulekele abantwana bakho Nkosi egameni lokusa khulekele abantwana besikolo Nkosi khulekele Nkosi abantwana besikolo Nkosi abafundayo Nkosi babusise Nkosi thatha lo mthandazo fake iy'ngqondweni zabo you deserve the best Nkosi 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 you deserve the best you deserve the best Nkosi egameni lamandla Nkosi Nkosi yamakhosi Nkosi yabesibuso izwi lakho linamandla izwi lakho liyaphila bayede ngonyama kaDavide